Ya, madoda amakhulu. Ngifuna ukukhuluma ngomakhelwane bami mina lapha ngendlela abahle ngayo. Makhelwane bami, yabo lo mama lo, umama lo uwumakhelwane bebezwana nalo wakwami nalo wasoLulu bahlangene. Lona umama undiza phezulu umama, umama undize phezulu. Hawu undiza nentombazane yakhe-ke. Aha, yona-ke lena lo mama undiza phezulu bese kuthi abafana-ke bona bayaqunywa lapha endlini baphuma entambama. Hhayi iy'gebengu lezi, zindiza zona lo eyi bade ehlupha yonke indawo ngale mfene yakhe lo mama. Hlupha yonke indawo ngale mfene yakhe. Kodwa-ke manje usuke isifala kahlanyana bebhejwa yile mfene zabo. Manje abafana-ke bakhona benza ey'nkulu ibona-ke abebehlupha yonke indawo ngokubanga ukugqekeza imizi kuphela. Umama undiza phezulu bese kuthi-ke intombi yakakhe njalo uma ngiqala umuzwe nje lapho umama ajabule ingane uma ibuya ney'mpahla zokuntshontsha akikize. Uma ngiqala ukubona into enjenga qala ngalo muzi mina. Intombazane iyophuma lapha emnyango ishaye ikhwela iculeke lapha uma kodwa bafanele bayontshontsha. Izimo zonke lezo wabuka khona hheyi. Abantu baphila into ebuhlungu la lapha ebuthakathini umuntu ayiqhenye ngokungcola ayikho aze asho ukuthi yena wasendaweni ethile. Yabona nje abafazi umakhelwane umakhelwane bami laba. Le ntombi yakakhe yona-ke impela iyona i-transport e-transport-a-ke yonke le nto iy'gebengu yonke nehamba ilanda imithi-ke le undiza emsanga kodwa akasandizeki manje abasagcina seyithathile eminye. Ngisho ukuthi-ke indaba zomakhelwane lapha eish. Uyaphuma endlini unangu usefika usefaka into zakhe lapha egcekeni. Noma kuthumela iy'ngane zakhe ziyantshontsha la bafana bakhona iy'gubhu madansolo zakhona lezi. Isimo sonke lesi selokishini esenziwa abafazi elokishini okuthi wena umakhelwane. Isimo ufuna usazi ukuthi lapha emnyango impilo ibukhuni ngenxa yalo hlobo lwezinja lunjengalo oguge kanje. Kungcolile kakhulu. Yonke indawo into eningi kakhulu abathakathi kuba kuba into enje eshumayela izinunki nayo ifeba ifeba izinuki ney'ngane into eyi-poison kakhulu ikubuka nje ibhale uba poison le nto-ke ihambe bese iba umakhelwane wakho uyaphuma nje bafake into ey'thile egcekeni. Hmm. Isimo leso ongakwazi uba ungikhuluma ngento ewumakhelwane mina. Ndiza phezulu abafana bandiza phansi bandiza bandiza yonke imizi yabantu bentshontsha. Isimo leso ongeke wasibalekela-ke khona sakho umakhelwane. Umakhelwane. Into enjalo bengifuna ukubeka lapho.